Ha, sengibuye naye phela. Ya. Ya. Hayibo. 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 Sikanjena efonweni bafethu. Dollars. Hayibo. Hayibo, hip hop game kanje ngiyanihlebela. Nami ngizwe ngabantu bethi uyamkhama ibhalu uzobuyela. Hayibo. Kuzabanani? Ngiwumakhelwane ngiyisakhamuzi. Siyabonga mfethu ukukubona mfethu. Jokeni baba. Kude kanje. Kade ngikubona ukuphithizela ngithi mina myekeni. Uyangitshela uphethe ukuthi ukuphethe kodwa mina bengamkhona. Hayi uqinisile mfethu. Bengithi ukuphethe ngomeni kuphela. Hayi ntwana showcase mfethu. Showcase. Ngibone one of abantu engibarespectayo. Yeah. Khona lezo support. Showcase. 4310 kanje mfethu yangikhani mfethu. Abantu mfethu siyabakweleta i-tracker ngifuna ukuqaba. Siyabakweleta. Abantu kufanele mfethu ngempela sibajabulise. Ngijabulela lento eniyenzayo bafethu, i-collaboration mfethu. Ya, ibalulekile mfethu lento mfethu especially. Hip hop yala eThekwini mfethu. Cannibal, akushunqe laphana, akushunqe, akushunqe. Say waya waya kanjani? Hip hop waya waya. Mfethu. Star 5, mfethu, star 5, star 5 waya waya. Uyangikhanyisa mfethu waya waya mfethu. Akaze afike hip hop waya waya. Sikweleti waya waya. Sikweleti. Yeah, hip hop waya waya mhla ka 5 February eNanda eSmooth Lounge. Showcase, yeah. Showcase yaKannibal. Yeah, showcase. Waya waya. Yeah.